Imali manje uchaza ukuthini ukuthi ngishintsha abafana? Ushintsha abafana Wakwangibona yini ngibashintsha? Elengane ayihloniphi Nkosi yami. Yize nje indlela engiphendula ngayo ngimdala owami kuwena. Cha, wakwangibona yini ngibashintsha ngoba phela impilo yami le. Wena ngeke uzokwazi ukulokhu ungitshela ukuthi ngiphila kanjani impilo yami. Mina ngangakutshela ukuthi iphile kanjani eyakho. Yini engenza owami nero? Yini owami uyibona wrong engiyenzayo mina? Yini nje wrong? Okuyibona nje ukuthi hayi cha usisike la uyaphazama. Welcome back mbukelo weBlack Life TV isiqopho sesithi izinkinga zomndeni myself Mlangeni uMakasela. Kulolu hlelo ke niyazi ukuthi sihle sidinga indaba zemndeni sibone ukuthi singaxazulula kanjani, ingasizakala kanjani futhi imndeni eneyinkinga. Njengamanje ngicela uthatha le thuba ngibingelele sisithoze kwami sawubona njani? Njani? Ngiyaphila. Ngicela banibingelele umbukelo weBlack Life TV uzisho ukuthi uba wakaba bese uvela uhlala phezulu kodaba ukuthi ufisa sikusize ngani why usibhalelile la ekhaya. Sanibona njani? Mina nginqobile wangobe. Nginenkinga la. Nginengane yabhuti wami. Sithi mina ubhuti mina ngomagcina kubhuti. Bawuthuka ukuthi lo munye ubhuti omdala washona. So sisenobhuti nengane yasisi wami. Manje nginenkinga engane yasisi wami. Ayizwa ayilaleli. Amina ingane yabhuti wami. Ayizwa ayilaleli. Ngisho noma sengiyincinga kangakanani ukuthi ngicela engihloniphe ngimdala kunayo ivele ingitshela ukuthi umuzi lo umuzi wababwayo ekubeni kuwumuzi wethu kahle lo umuzi sashonelwa abazali. Oh, i-family house. Yes. Manje ingane yabhuti wami ayingizwa ayingibona ukuthi ngiyini ngihlezi ngikhala ngiphatha kabuhlungu lento and indlela esayithola ngayo lengane ivele ngifike inyimbe ezindlela ngiyibona iyenza ngakhona. Ayibo. Nayisela kanjani? Shuthi ubhuti wami wayengixoxela ke uthi uma walengane bebetshutshana naye. Yeah. Into yawo engekho serious. Shuthi ke ubhuti ke phela umuntu banawo bayazi uma umuntu bongamthandi uyameke ngisho nathi umithi. Shuthi ke uma wengena wabona ukuthi ubhuti udlala ngaye ke wayizala ingane wayithatha wayibeka phambi komnyango. Ubhuti mangabe esithi uyaphuma naye ingane sangabe sekethi sithi ngoba wena ukhona ke ithathe ngathatha ukugeza ingane yami. Ngayikhulisa njona seyindala ke yona ke. Usewashona kodwa ubaba wayo wangempela. Washona ubaba wayo ubhuti wakho. Yes washiya mina omdala. Yasala nami ingane. Manje ayihloniphi hlobo. Manje ayingihloniphi ukuphuza ikuphuzayo. Abafane bashintsha imoto. Isiqedile isikole? Esiqedanga ngashiya ke-11. Okay. Ashiya kanjalo yahamba. Idla nje ubumnandi bayo nje. So watshela mhlawumbe amalungu omndeni ngalolu daba watshela ukuthi sinenkinga yengane kabhuti. Ngimtshele ubhuti lo munye ukuthi phela vele ke ngithi naye umfana. Vele ahlala naye isikhathi sethu. Asinayo isikhathi sethu sihlala naye. So ufisa ukuthi silengane siyilethe la siqondise. Ngifisa nje nikhulume nayo nje kusami yabona izama ukungihlonipha yebo ngiyazi ngibuka ngale ndlela engibuka ngayo kodwa nje ngiyacela ukuthi nike nikhulume naye. Mhlawumbe izinto wena ozenza phambi kwami mhlawumbe wenza ukuthi because isikhathi ingane bengahloniphi ngoba ibona wenze izinto engenakho ukuhlonipha kunakho wena ngokwakho ubona ukuthi kwenza konke okufanele. Ngeke ngithi mhlawumbe khontero ngoba bengabe mhlawumbe mina ngiyamuntu wami ngiyashiya ngihambe. Futhi akungena lo muntu osanda ubumnandi ngiyabe ngibuye emsebenzini ngihlalele leso sikhathi mhlawumbe ama-weekend ibe ukuthi mhlawumbe ngiyamuntu wami ngiyavala ngitshela ukuthi ngizobuya ngesikhathi nini bese ngiyabuya ke. Ngeke ngihlambe khontero mhlawumbe ethi singibonela kuwena cha abe ngiqamba amanga. Sure. Ngiyakuzwa ke onqo yasenza kanjani singasimosha isikhathi. Ngaso lonke udaba ulibekile ngaluzwa kahle. Ngicabanga ukuthi okubalekile ukuthi sithole indodakazi. Simuze ukuthi mhlawumbe yena yini emenza usabehave ngale ndlela lupho sizalidingayo. Yabo. Njengoba izolaya mbukelo weBlack Life TV ungqobe kudaba lapho uthi nengane yabhuti wakhe ubhuti wakhe omdala washona naye wayethi ayintshontshela wamithi wakhulela isusi sothize usisi wafika ngoba abona indoda ayimthanda wafasha ingane phambi komnyango. Wase yacela ubhuti omdala inqo ngoba wena umuntu wesifazane like hawe intombazane emva kusebeshona labazali ucela ukuthi akade ingane
ayikhulise yini. Manje ingane-ke isiphumile esandleni ayikhuzeki, iyanqabashiyeka, iyaphuza, yenza zonke izinto ayichazile unqo. Thina sengifisa ukuthi-ke sivele senza nje mbukeli we-Black Life TV, azame ukuthola yona ingane. Sizwele ngayo ukuthi ngempela lezi zenzo zayo zimi kanjani and kufanele sisize kanjani, siyayiqondisa noma sitholela kocwepheshe. Mhlawumbe kukhona ongahambi kahle lapha emqondweni. Asamenze umlando umntwana. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy, walala wasala, wavuka wayithatha, ziyakala mzala. Phinde ngisasele lithuba ngibingelele mbukeli we-Black Life TV kwisiqopho sethu sithi izinkinga zomndeni. Kade kuthembisile ukuthi sizozama ukuthi siyothola usizo okuncane lo ekubekwe ngayo udaba. Sizothatha leli thuba simbingelele. Sawubona mami, unjani? Ngiyaphila njani ma? Ngiyaphila, ozwamuhle. Ngiyabonga. Baba kutshela ukuthi umuhle. Hayi bayangitshela nje kaningi kabi. Uzizwe kanjani kalokho? Hawu ngijabula kabi. Vele bonke abantu besifazane bathanda unconye, even myself, Yebo. Anyways, asingasimosha isikhathi dadewethu, ngicela ubingelele abantu bukele Black Life TV, usho ukuthi ubawa kababa. Sanibonani babukeli, igama lami owami ngwakaNgcobo. Ngila ngilethe usisi wami. Angazi ukuthi ungiletheleni. Usisi wakho noma umama mncane, fanele bu-aunty kahle kahle. Umama mncane. U-aunty noma Ngoba mncane. udadewabo baba wami. Oh, okay, thina ngakuthina kuthiwa u-aunty udadewabo, but it's fine. Anyways, mamncane, ngitshela owami ukuthi ungibizeleni la. Cela umlalele-ke sithandwa sami. Ngikulethe la ngoba tabut angihlulekile wena ngizamile. Awungihloniphi. Ngikukhuza. Ngithi le ndlela oyihambayo i-wrong. Awuzwa. Ngiyacela Nkosi yami ukuthi njengoba sila ngicela ukuthi banayo enye indlela ukuthi ushintshe indlela okwenza ngayo ngoba mina cha sengikhathele kade ngangikhuza. Ushintshe sabafana, imoto, uyaphuza. Nje mntakabhuti angazi noma mhlambe khona into ebelulashwe yona noma mhlambe ufuna usiko angazi. Yima-ke manje uchaza ukuthini ukuthi ngishintsha abafana? Ushintshe abafana owami. Wakwangibona yini ngibashintsha? Elengane ayihloniphi Nkosi yami. Yizo nje indlela engiphendula ngayo ngimdala owami kuwena. Cha, wakwangibona yini ngibashintsha ngoba phela impilo yami le. Wena ngeke uzokwazi kulokhu ngitshela ukuthi ngiphila kanjani impilo yami. Mina ngakutshela ukuthi iphila kanjani eyakho. Yini engenza owami yini owami uyibona errong engenzayo mina? Yini nje errong? Okuyibona nje ukuthi cha usisike la uyaphazama. Isekhaya la okokuqala. Ngeke ukwazi ukuthi ulokhu ngilawula njalo. Ever since kwashona ubaba wena uyangilawula. No, hayi kusisekhaya lakho wedwa, isekhaya lethu la. Abazali bashona bashiya thina. Wena angazi ukuthi nje indlela nje okhuluma ngayo ngami ngivele ngingasazi Nkosi yami mina vele. Ngoba nakho angixoshi ingakho ulokhu ukhuluma kanje ngami. No, hayi ngoba ngiyacosha. Ube uyazi ngithanda kanjani owami? Ube uyazi ngithanda kanjani owami? Ngaba yisho yonke into ekhulumayo ngiyakuthanda. Wacosha owami? Ngabezwa phela laba benobaba bekhuluma ukuthi mina ngacoshwa eminyango. Shuthi ngumlahlwa mina ngumlahlwa. Hayi usumlahla owami. Wona fanele ubonge ukuthi siyakuthatha Kuthiwa ngalahla umama mina. Uyamazi uma wena? Angilutho angimazi ngisho ngimazi. Kuthiwa ngibangicosha ngimncane. Sorry, amazwi abuhlungu lawo. Kodwa-ke asikhulumeni ngethina soba uthuse emiye kumamncane. Wena owami wenze njani for a living? Wenza nje for a living ngaphandle kokuphefumula ufaka ukhipha? Angenzi lutho empilweni. Ngayeke esikoleni. Indaba sithanda Phakathi sami. nendawo. Indaba baby. Ngoba lento abayisho yayingihlukumeza ngaphakathi. Owami. Ngagcina sengihamba-ke nami ngihambe ngiphuza utshwala-ke. Ngiyahlala nabangani. Oh, so nje uphuza utshwala wenzela ukuthi Ngenzela kube ukuthi ngathi lokhu uyikhohlwe kwehla lokhu engakuzwa ukuthi bangicosha. Ingiphatha kabi lento ukuthi bangicosha. uma unqena yini ukuthi uvele ufunde ngoba wacosha bese uyiqalela wena ilokhu uza impilo yakho ngendlela e-right? Cha, ngangifuna nje ukuzwa ubumnandi. Ngikhohlwe yiyo yonke into. Ngi-enjoyela impilo ngikhohlwe into eziningi. So kumnandi manje? Cha, akukho mnandi. Yini ishoda phela ngoba phela awufuna ukwenza lokho manje sekuyenzeka. Ukuthi ngiyabona ukuthi umamncane ngiyamhlukumeza kakhulu and uhlezi ekhala. Uyabona kanti? Uyakhala kodwa ngivele ngiyenze engathi angiboni. So khona ama-plans onawo ukushintsheni lokho unyaka nje uqala 2026 manje? Into ebengifuna ukuyenza njengoba unyaka uqala bengifuna nje ukuxolisa nje kumamncane. Oh baby. Ngixolise ngawo konke okubi engikwenzile kena.
ngizame ukumhlonipha, ngicela ukuthi angibuyisele esikoleni ngihambe ngoqhubeka ney'fundo zami. Oh, uyafuna ukubuyela esikoleni? Yebo. Complete umatric wakho? Yebo. Bese uphila impilo e-right? Yebo. Ngoba akekho omunye umuntu engisele nayo, uyena umzali wami. Yabo? Yebo. Wami ngoba uyayazi nje into e-right. Ngididiswa yini Sikoko before? Abangani. Ubabone nini ukuthi ayingeke lento abangani ngathi ayikho on? Ngibabonile nje ukuhamba kwesikhathi ngoba nabo bese behlehla eduze kwami. Bethi abamfuni umuntu ongafundile. So menza thina umuntu ofundile, thina sifundile. Siwuqedile thina i-matric wethu. Bese kuyinto nje ekhulunywa abangani bakho. Sebekhuluma ngami nabo. Sa-early-ke kodwa baby girl sangaphindela yabo? Yebo. Angithi awakabi nawo umntwana? Phindela esikoleni baby, yes? Yebo. Phindela esikoleni. Mamncane yamazi ukuthi uthini owami? Yabo yonke lento uzoyiletha kanti yena vele ngaphakathi kuyena usehilile usefisa ukwenza izinto kangcono. Ngiyabonga mntakabhuti. Ngiyabonga. So uzokwazi ukuphindela esikoleni uyombhalisisa? Ngizomphindisela. Ungitshele mudinga usizo yezo? Ngiyabonga-ke mfethu ngathi akukho ukutheni because ngifuna ukwazi zonke lezi zinto ukuthi mhlawumbe yizini ezenza ukuthi ubehave ngendlela obehave ngayo and also why ungahloniphi ekhaya umncane because ungahloniphi ekhaya ukwenza ube nama-bad luck ngaphandle yezo. Abangani bazokulahla uma ukuthi umuntu ongakwazi ukuhlonipha la uphuma khona. Yayizwa lento engishoyo. And also utshwala ngazi kunzima ukuthi ngithi yeke utshwala but uma ungafocus esikoleni uphume kubangani I'm happy ukuthi bona bakuneglect kuqala. Yabo kwenzeke kahle ngoba manje ngisho noma kuthiwa ufuna ukwenzani uzoya kanjani bangani basho ukuthi bona bano matric and akukho la uzoqasha khona without matric angithi. Yebo. So yeah, I'm happy. I think nawe happy ke mncane. Yebo. Senzohloniphana going forward. Kube khona i-communication owami. Awuyixolisele wena mfethu yazi ngichaza ukuthi angizange ngisho lutho uvele wayibona nje ukuthi yabo manje akuvele ngenze into e-right. Mamncane ngisacela ukuthatha lethuba leli. Ngixolise ngakho konke okube ngikwenzile kwenu. Nawo wonke amagama abuhlungu engihlezi ngasho kwenu. Ngilo ngithi akukona umuzi wakini lo, umuzi wababa wami. Ngiyaxolisa kakhulu. Ngicela ngixolele. Okay mntakami ngiyaqolile. Nabo abantwana wena? Yebo nginayo. Mnganani? Una-10. Ntombazane? Yebo. Nje shona mfethu uthi umphathisa uyikhazi zamantunga nihloniphane yonke into ibe right yezo. Ungabuyi nengane-ke manje. Hamba esikoleni uyifundela. Ubone ukuthi uma usuqedile umatric uyawuthola NSFAS. Uphushe nje mfethu uphushe. Ukhiphe noma mncane endaweni umbone usayima ngiyazi ukuthi umuzi wabazali lo sengicabanga ukuthengela umuzi. Nje you can do that. Ngiyakukholwa mina. Thank you so much bafethu ngesikhathi senu nokusithemba nawe enqobile kule case. Njengoba izolami Mbuyelo Black Life TV ukuthi angizange ngenze lutho bafethu 2026 uhamba kamnandi. Yazi ngivele ngathi ngiyibizela nje owami wabona ukuthi nje yabo lo sisa ngangithethisa ngithethisa angenzi lutho akuvele nje ngisho kusenhlizweni kanti vele yena meseplanile ukuthi lo nyaka omusha isifiso sakho ukuthi enze abe nokuthula bena uma mncane wakhe aphindele esikoleni bese yafocus esikoleni ngoba nabangani bakhe vele abasamphethe kahle ngenxa ukuthi akanawo matric. So mfethu ngiyayithanda lento yenziwa abangani owami ukuthi yabo bamshephe ngaphandle athi make sure 2026 sabo umqondo ubuye ube right. So going forward I'm hoping to see this family behlangene communication right nowami boy esikoleni naye enza uma mncane wakhe abe proud. Cela ungakhohlwa ukwenza into right bafowethu. Please make sure you do subscribe, like, share and comment. Uzohlezi wazi ukuthi kuzoba njoba ku 2026 sizinhlelo ezintsha ezizayo. So wena uma ungasubscribeile uzoba nenkinga ukuthi iningi okuzokumisa. Mina Mlangeni Makasela ngensandi but I'm out. The Black Life TV.